uthi uJesu ngizoza uthi lona I'm not worth ukuthi ungeza ngaphansi kophahla lwami ungezi wena khuluma izwi that's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena yekukhona imfihlakalo ezikhona la you can know your future uma kuKristu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Siphinde sibonge futhi ukuthi sihlangana nje ngendaba nje kuphela ezimnandi and ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Maybe yazibuza nje ukuthi why Kota 2 Media? Ngina ama-answer ama-reasons awu-2 ukuthi why Kota 2 Media. Yithi nje ngikuphe one today ukuthi why Kota 2 Media. Uthi uJesu uma ngabe ekhuluma uthi uJesu bheka ngiyeza masinyane usho kanjalo kwisambulo 22 verse 7 uthi bheka ngiyeza masinyane meaning is quarter to that's why ibona nje kuyiKota 2 Media is quarter to isikhathi asikho bathandekayo isikhathi sifishane yabo nje yonke lento esiyiphilayo isikhathi esifishane uthi nayo bheka ngiyeza masinyane is quarter to that's why nje sikulethela khona thina imedia esiyiletha kwena is all about izwi likaNkulunkulu indaba nje ezimnandi yilokho nje kuphela ikhona enye reason futhi kaKota 2 but leyo ithi ngakutshela na today angitshela next time namhlanje ngithi ngiphinde futhi ngibuye kule ndaba iyangithinta le ndaba enkulu itholakala lapha kuPhilippians chapter 3 verse 10 kuningi engakhuluma la but ngithi let me share this to you and I know ukuthi khona bazosizakala kule ndaba kakhulu futhi lalela ke uthi mayekhuluma kuPhilippians 3 verse 10 it like me that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings being conformed to his death. Leli verse lilodwa maybe ngaphela unyaka just one verse because kuningi okula leli verse but ngithi ngithathe nje nayi part that I may know him I guess singayithinti nje in the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings being conformed to his death that I may know him ukuze ngimazi yena ngithi yazi nje angibuye kule ndaba ngiphinde ngizame uNkulunkulu ngendlela ayo ngisiza ngakhona ukuthi ngiyilethe uthi uPaul ukuze ngimazi yena lalela kukhuluma umuntu la obevele uhamba noNkulunkulu before ebengahambi naye esasewusoli but mayese hamba noNkulunkulu uPaul ubhale half yonke yeNew Testament nekota yakhona dawe yabhale ngakhona dawe lo uNkulunkulu akhuluma ngaye athi ukuze ngimazi uma ubhekisisa kahle you can tell ukuthi you can maybe sonke singasho sithi uPaul ebemazi ngokuphelela uKristu that's why wakwazi ukubhala lemfihlakalo engaka eyambulelwa uKristu because abantu abaningi bacabanga ukuthi iBhayibheli labhalwa abelungu by the way akunamlungu nje owabhala la umuntu owayehlangene noNkulunkulu uNkulunkulu esebenzisa umuntu emambulela umuntu uNkulunkulu ethi uNkulunkulu bhala lo kwaqhamuka kuNkulunkulu kwamazwi kaNkulunkulu kwangesikhona nje ukuhlakanipha kwabelungu abelungu mangabe babebhalele incwadi then sibapha icredit enkulu kabi shuthi sithi bahlakanipha ukudlula ngoba babekhuluma even nangezinto ezizayo ezinye zazo sesazibona zenzeka yabo nje uma ngakubhekisise khona namhlanje iChristianity yashushiswa ngendlela eyisimangaliso nakho nje koIsrayeli khulunywa indaba ukuthi iChristianity nje into kufanele nje ivalwe atholakala uShumayeli yaboshwa ngisho ukuboshwa so nje yonke lento kwathiwa izinto ezizokwenzeka uma ungabhekisisa kahle siphile ekhathini la khona kuningi I don't know ukuthi abantu bayibhekana indaba kuningi okwenzakala ezweni today okwakubhaliwe ngakho la ukuthi kuyokwenzeka then mangabe sithi leli izwi leli amazwi nje omlungu ayibhalile ngoba efuna ukucindezela abantu abamnyama then lo mlungu okwayehlaniphile hayi wakwazi ukubona nena nezinto ezizayo but let me tell you uPaul wayambulelwa uKristu and mangabe ubhekisisa kahle we can say uPaul la ayikusho ukuthi impela wayemazi uKristu but uthi uPaul that I may know him ukuze ngimazi yena iminingi uthi uPaul yes khona uNkulunkulu ungambulele lokho angambulele khona but ngiyabona ukuthi angakazi lutho
ukuze ngimazi. Nami nje ngizokupha khona ilokhu uNkulunkulu angambulele khona, ilokhu nami uNkulunkulu angipha khona. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena kuningi-ke singabantu njengoba siphila nje asambulelwanga ngokufana lo Kristu. Khona abakuKristu abangakazi lutho, abasabizwa nje ngokuthi mhlambe ama baby Christian ngoba basanda kufika, abakazi lutho neBhayibheli abakalazi. Then nabo ngokuya kwesikhathi bazolokhu bambulelwa ngoKristu. Khona abambulelwe izwi ngoKristu. Khona uNkulunkulu athi uma ngabe elambula lelizwi kubona angalambuli nje kuphela ngezwi kodwa aphinda lethe nezimfihlakalo zemibono. That's why iBhayibheli lithi ngekhathi zokugcina lezi siphila kuzona uNkulunkulu yakuhlisa umoya wakho oyingcwele kuyona yonke inyama. Usho njalo kuJoel, iphinda sho njalo kuZenzo chapter 2, kuyo yonke inyama uyokwehlela umoya oyingcwele. Then bese lithi iBhayibheli, your sons and daughters shall prophesy. Kushuthi abancane bayokuprofetha, then your old men they shall dream dreams. Njengoba nje abadala bayokuphupha amaphupho, khona ukuphupha nje yabona amaphupho, but bese kuba khona ukuphupha amaphupho, meaning ukwambulela okungale okwambulwa nguNkulunkulu, imfihlakalo kaNkulunkulu. Ngizothi mina asilingani ngokwazi uKristu, and njengoba singalingani nje futhi ngokwazi uKristu, but slowly uma ngabe umuntu ethi ukuze ngimazi uKristu, uKristu angakwambulela izimfihlakalo ezikhona kule ncwadi. Akakwambulela in such a way yokuthi ngempela futhi azazafike kwena nangemibono, even nangamaphupho. Ngikhuluma mina ngoNkulunkulu okhulumayo, ngikhuluma mina ngoNkulunkulu ongakwazi ukukubonisa. Should like most yethu thina ama-Christians and nabantu-ke nje basezweni, kakhulu abantu basezweni bahamba bayofuna bayoprofetha for i-future yabo, and then unfortunately most ama-Christians futhi nabo they also do the same thing. Bafuna umprofethi bahambe baye kuyena because babelieve ukuthi umprofethi uzobatshela i-future yabo. Ayengoqoqela uma kuKristu. That's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena. Uma kuKristu wena uphenduka ube umprofethi wakho wena. Shuthi awusamdinga omunye umprofethi because wena you are your own prophet. Ngezwi lelo lithola la eBhayibhelini. Awusadingi ukuthi uhambe lokho yoconsulta, lokho mawuzwa kuthiwa kunoprofet ofikile opowerful osendaweni ethile, awugijimeli even nakulezo ndawo lezo because wena you are your own prophet. That's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena, ekhona imfihlakalo ezikhona la. You can know your future uma kuKristu. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena, kuningi engakhuluma, but khona indaba la engifuna ukuthi ngiyiveze etholakala kuMetu ku chapter 8. So iqala nje lapha ku verse 5. Angiyasifunde wonke amavesi, so nje sifunde nje amavesi. Kunendoda la, le ndoda lena iyisebenzi, uma ngabe ngilifunda iBhayibheli lakhona. Iyisebenzi but futhi uyinduna, ngaphansi kwakhe khona nezinye izisebenzi, naye khona under authority, then kube khona futhi naye induna, then omunye weyisebenzi zakhe utholakala egula. But before ngi-explain too much, let's just go there. Siyifunde le ndaba ngikulamazwi lawa ukuthi ukuze ngimazi yena. Then ngithe uma ngabe ngiyithola le ndaba ngathi isimangaliso lesi esikhona la eBhayibhelini, but ake siyibheke kwincwadi le njengoba nje ngithi ngizoyifunda kaMetu chapter 8. Siqaleke ku verse 5 wakhona. Ithi la kimi uma ngabe ngiyifunda, ithi now when Jesus entered Capernaum, a centurion came to him pleading with him, saying, Lord, my servant is lying at home paralyzed, dreadfully tormented. 7. And Jesus said to him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. For I am also a man under authority, having soldiers under me. And I say to this one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Then so jumpa njengamabomu 10 no 11 no 12 bese sithi ke ibese lithi lapha ku verse 13. Then Jesus said to the centurion, go your way, and as you have believed, so let it be done for you. And his servant was healed that same hour. Lalelake na indaba la
ngale nciko noma lenduna yaya kuJesu inesisebenzi esigulayo. Kusho ukuthi khona yayikwazi ngoJesu. That's why yaya kuye. Khona yayikwazi. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Uma ungazi something ngoJesu, I'm telling you, kuningi okungenzeka empilweni yakho. Then uyafika lapha kuJesu uyamtshela ukuthi nginesisebenzi sami lapha yana silele siyagula, lithi iBhayibheli lesizulu ufuhla ngothi and useyinhlungwini. We can say mhlambe wayeshawe stroke or something related to stroke. That's why wayefe uhlangothi. Uthi uJesu ngizoza uthi lona I'm not worried ukuthi ungeza ngaphansi kophahla lwami ungezi. Wena khuluma izwi. Hey yazi this centurion the way bemunderstanda ngakhona uJesu ekhuluma naye face to face. Kungizwisa ubhlungu ukuthi today sinabantu abathi ayikho indaba kaJesu, ayikho indaba kaNkulunkulu. Nalowo Jesu wenwafa futhi akazange wavuka. Abantu they just speak nje anyhow. But nangu umuntu owayembona face to face, owayebona umuntu ofana naye, but wayene understanding yokuthi lo muntu lo njengoba ngimbona yebo umuntu, but this one uhlukile. Wayebona ukuthi kahle kahle lo uNkulunkulu ola emhlabeni. That's why I'm not waiting ukuthi ungeza ngaphansi kophahla lwami. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Bese ithi lenceko khuluma izwi. Kusho induna itshela uJesu ithi hayi wena nje ongakwenza khuluma izwi. Uthi bheka nami nginezisebenzi ngaphansi kwami. Nginamabutho. Ngitshela leli ngithi hamba lihambe, ngitshela leli ngithi buya libuye. Uphinde futhi uthi ngiphinde ngibe nezisebenzi mangithi kulesi sisebenzi masenze lokho and siyakwenza. Uwenza iexample yepower yezwi ukuthi nginamasotsha. Mangithe sotsheni hamba liyahamba, mangithi buya liyabuya, meaning amazwi ane power. Uthi mangithi esisebenzeni sami yenza lokho siyakwenza, meaning amazwi ane power. Uthi kuJesu Kristu wena khuluma izwi, meaning why understand the power yamazwi, why understand futhi ukuthi uJesu yena okufanele akhulume izwi ukuze lo ogulayo le ekhaya ezokwazi ukuthi aphile. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena. Hey, we can tell ukuthi this centurion yayema understand uJesu ukuthi umeke wakhuluma something definitely yenzeka. The power yezwi lakhe. Thina ke siphila kulesikhathi la uJesu khona wafika wadlula emhlabeni, wavuka, wazibonakalisa kulabo azibonakalisa kubona. Even today, let me tell you something, namhlanje ngikhuluma mina ngoJesu Kristu osazambula ebantwini. Nali izwi likhona, lamazwi lawa yiwo amazwi akhe. Mawufuna ukumuzwe khuluma ngithi mina thathana leBhayibheli ulifunde uzozwa yena ekhuluma kuwena. Uthi ukuze ngimazi yena, kusho uPaul. Nayi lenduna. Ifikile lenduna ithi wena mawungakhuluma izwi kushuthi yayi understand ukuthi yayazi futhi ukuthi amazwi kaJesu Kristu angathuma ngabe nje ekhulumile lo lendlela phela. Yazi ngiyayizama lento ufuna ukuthi uyi-understand, uyizwe kahle ukuthi iya kuphi futhi thini. Uma ichaza kuJesu Kristu uthangaze ngikubona ukukholwa okungaka. Le ndaba ibiza ukuthi umuntu makakholwe. Ifuna ukuthi umuntu makakholwe. Njengoba nje sikhuluma lelizwi asikhulumeli nje kuphela nje ukuthi mhlambe we are only trying to show i-understanding yethu yeBhayibheli. Mina nje to be honest iBhayibheli ngazi lokhu uNkulunkulu angambulele khona. Angilazi iBhayibheli. Futhi ngazi lo uNkulunkulu owafika kumina okuningi angikwazi. So ngeke ngize ngithi iBhayibheli ngiyalazi. The aim here akusikhona nje ukuthi sizozibonakalisa each and every time, even noma ungahlana nomuntu eshumayele endaweni ezithizene kuma open space ezidemeleni, even ku TV nakuma radio ubezwa beshumayela. They are not trying to ukuthi bazibonakalisa ukuthi bazi kangakanani, but the aim ukuthi umuntu iba ne faith kuloNkulunkulu. Masithi ukuze umazi yena
iba nefaith kuyena umazi, cause mawungamazi uzokwazi ukwazi nezwi futhi lakho ukuthi li-powerful kangakanani. And yena-ke futhi uJesu Kristu thina-ke siphila esikhathini somusa senhlanhla la khona wavele wasipha lawa amandla lawa, wathi khona esikukhulumayo kuyokwenzeka only by faith. Uma nje sikholwa esikukhulumayo kuyokwenzeka, shuthi ngalesa sikhathi le nduna yayidinga uJesu ukuthi akhulume, but thina sesiphile esikhathini la khona i-authority siyiphiwe ukuthi masithi ngegama lika Jesu Kristu izinto ziyenzeka. Mangithi ngegama lika Jesu Kristu phila, and ngempela futhi uyaphila, provided ngine faith, nawe wena olalele une faith uma ngabe likhuluma izwi. That's why Paul ethi ukuze ngimazi yena, ngoba once wazi lo Jesu Kristu, I'm telling you, ipower elapho it is so amazing lokho ukuthi uzokwazi ukuthi wena even nezifo aze saphili kuwena, but that doesn't mean ukuthi ngeke ugule. Ukhumbule i-enemy isasekhona, isasemhlabeni, and siphile emhlabeni vele la kunesitha khona esiwusathane. So each and every time usathane uyobe lokho ezama ukuphonsa ama-bullets akhe ezifo, ey'nhlupheko, amawari, yonke lento, ama-depression, uyozama ukuletha lama-bullets akhe ezama ukuthi uzama ukushifta kulolu kholo esinalo. But uma sazi uKristu, uma sihlele kuKristu, singahlalanga emasontweni, because abantu abaningi babulawa indaba yokuyohlala emasontweni. It's okay ukuthi uye esontweni uyokhonza, there's nothing wrong ngokuya esontweni, kufanele sihlanganyele emasontweni sikhonze, but musu kuba umuntu ofuna ukwazi sonto, yiba umuntu oyesontweni uthi ukuze ngimazi ubani uJesu Kristu. Then uma ngabe uyilolo hlobo lomuntu uyoba inkinga even nakubazalwane okhonza nabo, ngoba abaningi baye emasontweni bayele amasonto, abaningi bayele ukuyongcwatshwa nje ukuthi mangabe sengishonile, mangabe nje kuze kube khona umfundisi. Abanye bayele kuyobukwa, yabo nje ukuthi mina nginemoto right, ngisebenza kahle, mhlambe futhi ngigqoka kahle. Abanye bayele izinto eziningi, amaningi ama-agenda semasontweni, but mina indaba yami ayikho emasontweni. Indabila ukuthi uma ungathi ngifuna ukwazi uKristu, I'm telling you, uSathane uyowaletha lama-bullets akhe ezifo, ey'nhlupheko nani, but yona wena uyoma ngezwi, asime ngezwi leli elakwazi ukuphilisa induna, isisebenzi senduna isendlini. Lelizwi leli namhlanje lisasebenza. Uma ulikhuluma lelizwi lisawenza lo msebenzi, ungathi ukugula ufe nawe uhlangothi, ngoba lithi iBhayibheli nalo yawayefa uhlangothi, kusho ukuthi wayeshawe stroke. Shuthi nawe uma ngabe ufe uhlangothi ungakhuluma izwi ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngaphiliswa, therefore angiguli. Ngithe mina akusho lokhu ukuthi ukugula ngeke kufike. Omubi uzozama ukukutesta, ebheka ikholo lakho ukuthi lungakanani. Mase kufikile ukugula wena futhi yima ngezwi ukuxosha ukugula, uthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngaphiliswa. Usho njalo lapha ku-1 Peter chapter 2 verse 24, ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa, we are no longer sick. Uma ngabe kulethela inhlupheko, ume ngezwi ukuthi mina ngime kuJesu Kristu, ngikhonza uJesu Kristu ongahlupheki. Ume ngezwi, even if sekufika amawari empilweni yakho, yazi uma ngabe ulwele ukwazi uKristu, even newari noma ngathi izama ukufika, ifike nje ibounce back ibuyele emumva, ayikwenzi lutho, awuhlukumezeki. Abantu bayohamba ama-counseling and stuff, kodwa uma ngabe wena ungathi ukuze ngimazi lo Kristu, uma ungolela ukwazi uKristu, I'm telling you, yonke lento iphenduka ibe i-defense kuwena. Kushuthi noma izinto zingathi zizama uku-attack, zozama uku-attack. Sometimes futhi okunye ukufile ukuthi manje kufikile, kodwa uma ngabe wazana noKristu, you will know how to defend yourself. Ume ngezwi. Na indaba-ke angifune ithi ngabe mude kakhulu, ngivale ngizame nje ukuyenza ibe short. Uthiwa uPaul ukuze ngimazi yena. Nayi le nduna ngiyiletha ngamabomu, le nduna ngiyiletha because le nduna le yayikhomba ukuthi njengoba sengifikile kuyena ngiyamazi. Uma engakhulumisi, my question is, ikuphi okwaziyo ngoJesu Kristu okukusebenzelayo? Because it's useless ukuthi uhambe esontweni usonte for many years, but wena kukho okukusebenzelayo. Sikhonza uJesu Kristu owenza izinto zenzeke, therefore fanele izinto zenzeke
ngani ngezwe sanikezwa lona. Angikwazi ukuthi ngihlaselwe izifo zize zingibulale. Angikwazi ukuthi ngihlaselwe i-depression, ngishaye i-depression impela ize ngibulale. Kodwa ngilo ngithi ngikuKristu. It means ngikuye but angikho futhi kuyena because angilwelanga ukuthi ngimazi yena. That's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena because ukwazi yena. Not izwe man, not lezi zinto lezi sesigijimisayo lezi. Ukwazi yena, it is so amazing and powerful. Ithi ngivale nganawo amazwi khona la kuyo le ndaba le ka Matthew 8 uthi ku verse 13, then Jesus said to the centurion, go your way, and as you have believed, so let it be done for you. And his servant was healed that same hour. Wathi uJesu kuyena, hamba njengokukholwa kwakho makube njalo. Lithi logulayo le waphila the very same time. Ngaso leso sikhathi waphila njengokukholwa kwakho. Into eyosiza ukukholwa kwethu. Sikholwa kanjani? Izinto zokwenzeka ngokukholwa kwethu. That's why uJesu ethi njengokukholwa kwakho, meaning nathi futhi uyikhulumile kaningi eBhayibhelini njengokukholwa kwethu. Indaba ayikho kuNkulunkulu. We can blame uNkulunkulu as much as we want to blame him. Ukuthi izwe liyahlupheka, abantu bayafa, kuyaliwa kunezimpi. Uphi lo uNkulunkulu? Simblame uNkulunkulu. I-problem ayikho kuNkulunkulu, i-problem ikithi thina abantu. That's why ethi njengokukholwa kwakho. I-problem ukuthi thina we don't believe in him. Abaningi basemasontweni bayamkhonza uNkulunkulu but at the same time they don't believe in him. Omunye wakwathi mangabe khuluma wathi nje uNkulunkulu bafailile abantu bakhe. No, there's nothing like that. I-problem ingokukholwa kwethu. We need to fix i-faith yethu. We need to fix i-belief yethu. We need ukuthi sibuye singafuni ukwazi abafundisi abapowerful abenze imangaliso, but sithi ukuze ngimazi yena obani onguKristu. Umazi kanjani? Thanda lelizwi. Uma ulithanda lelizwi, I'm telling you, lo Kristu uzakumazi, uyokurevealela imangaliso, ngoba ifaith le ibuildwa ngokufunda. Funda lelizwi, then your faith will be built up. Each and every time awufunda lelizwi, your faith will be built up. Then uyokwazi ukuthi uma ngabe uthi ngegama lika Jesu Kristu, definitely izinto zenzeke. Ukuze ngimazi yena na induna eyakwazi ukuthi yathi mayithola ukwazi ngoKristu ukuthi ye izwi lakhe liso powerful eliphilisa umuntu eyisendlini, akudingi nokuthi azafike. Uma engakhuluma, I'm telling you nawe, uma ungabamba lokhu uNkulunkulu ayokwambulela khona, I'm telling kuningi okuyokusiza, kuphinde kusizakale nabanye abantu. Like I said, igama lami ngumduduzi ngwakashabangu, I won't belong. uNkulunkulu emuhle nibusise. Engakusho nje ukuthi ake sikholwe kuJesu Kristu, simconfess abe inkosi nomsindisi sokuphila kwethu, because yonke lento esengikhulumile, uma ngabe umuntu engakholwa kuJesu Kristu, it's a total waste of time. Ifana nomuntu nje othatha iBhayibheli alifunde engakholwa kuJesu Kristu, engamfuni nalapho ehambe khona. Then uma ngabe ufuna ukwambulela uJesu Kristu, i-enemy izakwambulela iBhayibheli and izokwambulela udodi kuphela, izokwambulela ukufa. Kanti uma ngabe ungakholwa kuJesu Kristu, then uyokwazi ukuthi akuphe umoya oyingcwele. Uyokwazi ukupha umoya oyingcwele. Mayise kupha umoya oyingcwele, then you'll get the right teacher, perfect teacher oyokufundisa lelizwi. uNkulunkulu emuhle anibusise, nazi futhi ukuthi ngithanda indlela esimangaliso. Amen.